Tshone kanti kuphi? Na ngicela ukuthi usheshe tu, ngicela ukuthi usheshe. Ish. Ngiphambi kobo Steve Ovo lana. Bazoze bangitshontshelwe ifoni yami. Hawu nebhek yami ese-America. Kanti kuphi? Nachuma. Hurry up. Entwana, uye lo Rose nyana wakhona abakhuluma ngayo lo wayekazi. Yini yona le? uRose wena. Hayi mina ngazi ukuthi iRose inhle fresh. Wena nje ubhek usenzeni? Mawusokanje unjani? Yini abantwana eyebrows on flight. Yo, uphuma endlini uthi njani wena? Emacala. Uye ntwana lo Rose abahlezi bakhala ngaye layikazi. Uye ka, uyambona ka ukuthi unjani mntwana. Angazi bahlanya ngala ka. Ubheke ikabi. Dubo. Lento okhuluma ngayo uyazi nokuyazi. Ungaze ungiphaphele mina please. uRose. Uchaza uthini? Bacale ukuzwa lo mntana uthi sizomtshentshela le foni yakhe le nepouch ececebukile nalo mkokotelo webhek wase-America. Afona kanjani wena ibhek yase-America ungakhona uku-afford i-makeup? Awumsuzo we-makeup lo. Ogcobise lapho umsuzo we-makeup. Izinto enisibonisa zona bo Rose amanyala emacala makeup somngenela kakhulu lo mntwana kamnyeke ka yo ka yazona Steve Ovo manje yaphapha nje obheke le short ogqokile likhulu. You don't even know your size. Ishwabana nokushwabana ubhiza uphaphelana nami lana. Udluleka nokusithengela nekhudrink. Nashena lo mngani wakho unuka amathini. Uyamuzwa lo mntana uthini? Uthi angikhona ukusithengela nekhudrink. Angazongijwayela wena Rose. Ngazongitshela ngeshit lami. Yini ufuna ukul-ayina no. Ngazongijwayela wena Rose. Awusuke lapha mbethi. Singaze nje sijabhadayize no nentwana yakho. Kanjani ntwana muza lo mntana ukujwayela kaphi ukuthi unuka ibhathu. Bye. Yamuza uthi unuka ibhatha. Bele ka. Nawe uyangilaha ka.